Ngibingelele phansi lamthanizi kwaZulu Natal njengamanje bafethu angazi ma comrade iDA asibonanga campaign sibonanga sithini ithini madoda yabona ukuthi ezweni njengamanje kudlalwa ngathi labo ANC labo Ramaphosa kudlalwa ngathi bafethu iDA yenze fako lutho ibathatha apha abantu labavotile labangaka umshiyashi kukhona South Africa bafethu hayi ukhona umshiyashi eSouth Africa futhi la sekunuka igazi ke impela ke makunje because awolo nyaka nje hayi ngiyosaba from MK sizo buswa iDA kanjani obala bavotile iDA obani adof labantu abangaka sinabo ku-MK lebe resistile for ukuvota nabavotile iDA bikuphi abaphi labantu abavotile iDA South Africa hayi ngiyanhlonipha ngomshikashika ngiyanhlonipha this country angazi no government wakhona abantu bavotile ama MKs votile kodwa manje uzoliwa ngempela ke manje South Africa yabona manje sayidayise kakhulu umzansi ngalendlela bafethu ma comrade ayikho into soyivuma la ayikho nje into soyivuma no ayikho into soyivuma mkhulu asibonene plan wa comrade